Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ingundaba mlonyeni indaba ke yeMadlanga Commission. IMadlanga Commission kulapho ke khona kubizelwe kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ongukhomishana kwamaphoyisa kwelase KZN ezochaza ngalezi nsolo kazikhuluma kwabezindaba mayelana ke nayo sopolitiki kanjalo ke nabaphathi abakhulu abaphezulu bamaphoyisa. Kule commission ke ufikile ke izolo umntaka Mkhwanazi uNdonga kufike eziphatheleka wakhe amanzi kunamanzi abeveleke ebekiwe nokungamanzi noma nokusemthethweni ukuthi kufanele uma ngabe kunezinto kanjena lowo kosuke ke zobhekana ke naleso nalelo cala ke akwazi ukubekelwa kamanzi ukuthi uma kwenzeke bindeka noma ke kwenzeke idingeka amanzi awathole ke seduze. uNdonga ufike ke iphathele njeka wakhe lawa abekade bekiwe kwiCommission uze wahamba engazange wathi imbibi. Shayelwe ke isandla ke lesisenzo ke sikaNdonga sokuthi ke uzinakile futhi kuyazi ukuthi ke kubili kuthatha okungahle ke kwenzeka uma ngabe ke ezohamba ephuza amanzi awathola noma ngabe ikuphi. Ubeke sechaza ukuthi kokwenza ukuthi kaphumele sidlangalaleni kakhulume ke lezi izindaba ezaziyimfihlo ingoba kwayesezame kaningi ukuthi kasondeze ke labo abangabaphathi ke bamaphoyisa abakhulu kabale phezulu ezobabuza ngalezi izinto abazenzayo. Uthi ke yena wayesezame ke imizamo eminingi ebacele babhalela ukuthi hayibo kwemadoda ke emsondeni ke sikhulume. Uthi ke kodwa babeyihlaba inhlali ke leyo ukuthi kusondelwe noma kuxoxe wabeke se decide ukuthi no into ke lula ngaphambi kokuthi kungcoliswe ke igama lami ngezinto ke kungazazi kungcono ke ngiphumele kobala umphakathi ke wazi ukuthi ke kwenzakalani. Ngaleso sikhathi ke abantu ke babe sebethola udaba ke lwalithinta kumnomzana uSenzo Mchunu kanye nabo bonke abanye kosopolitiki ababeke sebevela ukuthi ke bangamadlela ndawonye ekutheni kubulawe ke izwe ke laseNingizimu Afrika ngama drugs. uSenzo Mchunu selokhu hamiswa lapha emsebenzini emva kokuthi ke wagonyuluka uNdonga ukhona njengamanje usemacaleni njengoba ke bethe ke make sezochaza ngalezi zinsolo ke lokho ke yebo akusho ukuthi ke uzoboshwa kodwa ke bafuna ukwazi ukuthi ke lezi zinsolo lezi sisukela kuphi futhi kunasiqiniseke esingakanani sokuthi ke nembala lokhu akusho ke kwenzeka okwabo ukuthi nje ke vela kuphela aveze kubufakazi nokuyilapho kunxuswa kwiNingizimu Afrika ukuthi ke mayeseke kuNdonga khona konke akukhulumayo ngoba akukhulumayo njengoba ke uGeneral noma ke uJenene waKwaZulu Natal akakhuluma izinto ezenzeka ke kwaZulu Natal kodwa ukukhuluma izinto ezenzeka ke emaphoyiseni wonke eNingizimu Afrika lokho kwenza ukuthi ke kufekele isizwe lakithi libulawe ngama drugs. I personally reached out to the chairperson of the Portfolio Committee as an oversight body to the police work because I realize it looks like every door I'm knocking, nothing is happening. National Commissioner, please speak to the minister, it's not happening. National Commissioner, check with the president, I'm not getting a feedback. And the next body that I must engage is an oversight body, which is Parliament. I then contacted the chairperson of the Portfolio Committee, Honorable Cameron, myself. I requested him to invite me to the Portfolio Committee. Ordinarily, I was not supposed to be part of the Portfolio Committee. But through my request, he invited me to be part of that Portfolio Committee. It is that Portfolio Committee where I was able to then express my feelings about this decision in the presence of both the National Commissioner and the Minister. But even that effort failed. Nothing happened as a result. So those are all the efforts that I did. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.